Siyabingelela emagumbini amanomhlaba uDlamini loseMpumalanga umthandazi. Mbukelo okhona ekhaya. uNkulunkulu anibusise, uNkulunkulu anikhanyisele. Mbukelo okhona ekhaya. Impilo idinga isikhuthazo. Impilo idinga ukulekelelwa. Uma ufuna ukuthola umsebenzi, uphumele empilweni, ube nenhlanhla, yilekelela mbukelo okhona ekhaya. Ulekelele kanjani? Usukume uyofuna into zokugeza, into zokufutha, into zokuphalaza, into zokuchela umuzi, izinto ezokuphamisa inhlanhla kuphi empilweni yakho. Bese ugcina amasiko mbukelo khona ekhaya. Lapho wenzani? Ulekelela mbukelo khona ekhaya, impilo yakho mbukelo khona ekhaya. La emhlabeni kukhona abantu angamelanga babe busy ngomuthi, babe busy ngewasho nje. Omunye avunywe umuthi, omunye avunywe ibaso, omunye avunywe umkhuleko. Kodwa konke lokho wenzani? Ulekelela mbukelo khona ekhaya, impilo. Impilo ayimani mbukelo khona ekhaya ivele ihambile nje automatic. Idinga umelekeleli. Umelekeleli ngubani mbukelo khona ekhaya? Umlekeleli nguwe wena, mnikazi wani wempilo yakho. Ngoba ufuna ukuba nomuzi, ufuna ukugana, ufuna ukulobola, ufuna ukuthenga imoto, ufuna isikhundla emsebenzini, ufuna ukuba nenhlanhla, likhulu ibandla lakho, abantu bakuthande, ube nogazi, ibe inkulu ibhizinisi yakho mbukelo khona ekhaya. Phakathi nesithunywa sakho, mhlawumbe idlozi lakho. Konke okudinga mbukelo khona ekhaya ukuthi ukulekelele. Ngeke vele kwenze automatic ngasiyo imoto. Ngoba ivile imoto mbukelo khona ekhaya ayikwazi ukuyishintsha automatic if ungapressanga i-accelerator. Once wapressa i-accelerator, imoto yakwazi ukuyishintshe ibe fast futhi imoto ibe namandla mbukelo khona ekhaya. Mazize zonke inhlahla zakho. Mawuze kuphumela kuwe mbukelo khona ekhaya. Mawuze kuwe mbukelo khona ekhaya, izinhlanhla, nemali, nogazi, nothandwa ngabantu. Ngithi kuwe mbukelo khona ekhaya, impilo masiyiphushe. Impilo masiyilekelele. Impilo idinga ukulekelelwa. Mawukude mbukelo khona ekhaya, naka best eKorea guy. Siyaposa mbukelo khona ekhaya. Ngakuposela imbiza, ukline lapha esinyeni sakho, imbiza ungayiphuza, ngakuposela isichelo, uchela umuzi wakho, ngakuposela iwasho zahlukahlukene, ulungise mbukelo khona ekhaya impilo. Ikwazi manje ukuhlala, ukwazi ukugeza amathunzi amnyama, ukwazi ukugeza idlozi, ukwazi ukuthi kuvule amaphupho. Mbukelo khona ekhaya. Baningi bendabuko. Yalapho inhliziyo yakho ikholela khona. Singahlola online ku-video call mbukelo khona ekhaya 200. uDlamini umthandazi usePetretief useMpumalanga. Mawudinga usizo mbukelo khona ekhaya ngizokusiza. Kepha angithi uzani kimi nonke. Yalapho khona inhliziyo yakho ikholela khona mbukelo khona ekhaya. Ngithanda kakhulu. Subscribe, ni comment. Ngikhola TikTok uDlamini Mthandazi. God bless you.